Hhayi-ke enhla nasezansi asibingelele. Sisahleli naye kuNkululeko kuyo le ngosi. Ake sifune siy'thole ukuthi singobani thina. Sicela usitsheleke indlebe wena olandela leli page. Sisaqhubeka nayo uNkululeko. Sithini ngodaba lukaKhisimusi Nkululeko nangodaba lika-Happy New Year kuthina as abantu abamnyama? Njengoba siyabona abantu bayehla bayenyuka ngala maholide kaDisemba. Akuvumi bahlale phansi. Ngakube si-celebrate-a amaholide a-right yini? Or mhlasimpe fanele ngabe thina sinawethu amaholide siwa-celebrate-ayo. Imuphi umthelela omubi olethwa ila maholide ey'mpilweni zethu? As njengoba wazi ukuthi la maholide asungulwa abathize ukuze sikwazi ukuthi sigcine silandela wona. Umhlaba wonke manje ulandelana nala maholide. Saze sagcina singasakwazi ukuy'bheka ukuthi nathi siyafitha yini kula maholide. Kodwa-ke ngokuswela ulwazi, abantu abaningi abazi bazi ukuthi uma be-celebrate uKhisimusi, be-celebrate uNew Year, lokho kubalethela iy'nhlanhla njengoba ukuzwe bethi abantu Happy New Year, singena onyakeni omusha. Bengekho aware ukuthi owabo uNew Year usudlulile ngomandulo. Uthini kulesi sikhathi Nkululeko? Because umhlaba manje uyay'hlanza, amaqiniso ahlala obala. Uthini kubantu abasaqhubeka noku-celebrate-a lezi zinto, especially o-Father Christmas? Because uzugcina usubona ney'ngane y'gqokiswe iy'gqoko lezi ey'bomvu, zihlaliswe ey'ntshebeni, zishaywe iy'thombe. Ngakho njalo bela ukuswela ulwazi ekutheni yonke lento uma uyenza ikulidela kuphi. Sithini Nkululeko entweni efana naleyo? Baba, sisendabeni enkulu kaDisemba lapho umhlaba wonke uzobe ucelebrate-a usuku abalibiza ngo-Christmas. uKhisimusi, basho njalo impela. Abanye bathi ukuzalwa kukaJesu, abanye bathi ukuhlangana kwabantu, ukuthi abantu babuyisane. Kuningi nje okukhulunywayo ngalolu suku. Ngesimo sokuthi abantu abanalo ulwazi kahle hle ukuthi lolu suku kahle kahle kwenzakalani. Sifike kanjani la saze sayithola sesiphoqwa abacindezeli ukuthi siligubhe lolu suku. Baba, indaba iqala la 24 December ekuseni ey'ntathakusa le-United of America kunesihlahla esamila ehlathini eliyimfihlo elisetshenziswa ama-Freemason kanye nabaphathi abakhulu bamaRoma bangalesa sikhathi. Kunesihlahla esamila esasinenkazimulo yenkohlakalo esamila ehlathini lapho. Abaphathi bamaRoma bangalesa sikhathi behlangene nama-Freemason ngoba ngalesa sikhathi omkhulu bethu nokhokho bethu babethunjiwe bezigqila bethathwe la e-Afrika bayiswa le kule lazwe bayoba yigqila befukuzela abamhlophe. Mhla ka-24 lesi sihlahla sathi mase similile, abacindezeli bethu ababengaphansi kwenkolo i-Freemason okuyinkolo yobumnyama kanye nabaphathi bamaRoma bangalesa sikhathi bahamba baya kulela hlathi bafike benza amasiko abajulile. Kuwumhla ka-24 kwase kuthi ngomhla ka-25 December ekuseni kwase kubulawa omkhulu bethu nokhokho bethu, banqunywa amakhanda abo, kwadlengulwa ney'ngane zabo, kwanabo badlwengulwa, abanye basikwa amabele. Kuningi ukukhohlakala okwenzeka ngaloluya suku lukangomhla ka-25 December. Kuningi ukungcola okwenzeka ngalolu suku lomhla ka-25 December. Kubuhlungu ukuthi kwakusetshenziswa abantu abamnyama. Okhokho bethu bangalesa sikhathi banqunywa amakhanda abo ney'ngane zabo, badlengulwa, kwenziwa yonke lento. Kwathathwa amakhanda abo ahamba ayolengiswa kulesa hlahla esiyimfihlo esasisehlathini elalaziwa yibo, okuyihlathi lelo ababegcina khona amasiko abo okuxhumana noNkulunkulu wabo wobumnyama. Amakhanda abo athatha alengiswa khona lapha kuleza y'hlahla. Omkhulu bethu nokhokho bethu babulawa. Kuningi ukungcola nokukhohlakala okwenziwa abamhlophe ngalolu suku langomhla ka-25 December.
kubulawa omkhulu bethu nokhokho bethu, bekhala belila, baze babolela khona kuleso sihlahla amakhanda abo. Kodwa namhlanje kulesikhathi samanje kunabantu from January abasebenza unyaka wonke, umuntu asebenzele ukubeka imali ukuthi a-celebrate uDisemba, a-celebrate ama-date akwi-December, o-25 December no-Happy New Year. Kodwa abantu bengenalo ulwazi ukuthi lolu suku inhloso yalo kwakwenzakalani noma yini inhloso yalolu suku. Usuku lango-25 December ama-Freemason asuke egubha enza imhlatshelo uNkulunkulu wawo. Ingakho kwabulawa abantu abamnyama kwenziwa ngawo imhlatshelo. Kwahamba isikhathi abamhlophe abasebekuleli izwe leli ababengale United batshela laba bakuleli izwe ukuthi abaphoqa abantu abamnyama ukuthi bawu-celebrate u-25 December njengoba nanamhlanje usa-celebrate-wa. Kodwa abantu abanalo ulwazi lokuthi lolu suku kwenzakalani la ngomhla ka-25 December. Kubuhlungu ngoba kunabantu abasebenza unyaka wonke asebenzela ukuthi nje athenge ukudla ngo-25 December, ajabula, abhiyoze. Mhla 25 December baningi abantu abamnyama bebejabula bebhiyoza ngesimo sokuthi abanalo ulwazi lokuthi kwenzakalani ngalolu suku. Ngale e-United mhla ka-25 December njengoba la eSouth Africa noma la e-Africa abantu abamnyama bebejabula bebhiyoza. Ngale e-United kuzobe kunesililo esikhulu kwelikamoya, kuyobe kulila omkhulu bethu nokhokho bethu bekhala bedliwa usizi olwenzeka ngalesa sikhathi. Imiphefumulo yomkhulu bethu izobe ilila mhla 25 December. Thina abantu abamnyama ngapha sizobe celebrate ngesimo sokuthi asinalo ulwazi lokuthi kwenzakalani. Ake sizifune sizithole sizibuze ukuthi ngempela siqhamukaphi empilweni, sifike kanjani la sikhona. Ngoba ibuhlungu lento eyenziwa abamhlophe. Yini ezolungela umuntu omnyama uma umuntu omnyama e-celebrate usuku angalwazi ukuthi kwenzakalani. Ziningi iy'nsuku esaphoqwa kuzo abamhlophe ukuthi siyi-celebrate, kanti isiqalo sazo noma umsuka wazo waqala ngokuthi kuchitheke igazi lomuntu omnyama. Yini ezolungela umuntu omnyama makunjalo? Ake sizifune sizithole sizibuze ukuthi kahle kahle ngempela uNkulunkulu wayesibekephi la esesikhona sifike kanjani. And futhi okwesibili, umuntu angaboli-celebrate usuku anganalo ulwazi lalo ukuthi luqhamuke kanjani, umsuka walo umuphi. Baba ngicela ukuthi ngiyibeke lapho, kodwa-ke ngizwa ubuhlungu ngoba kuzobe kujatshulwa mhla 25 December. Ngalezweni likamoya omkhulu bethu nokhokho bethu bayobe belila, thina ngapha sizobe sijabula ngenxa yokuswela ulwazi. Awukuvuke umuntu omnyama uzibuze ukuthi lawo khona manje ufike kanjani kahle kahle, usukaphi. Ngiyakuzwa inkululeko mfowethu. Mhlasimpe kulolu daba olukhulumayo khona omunye ozoqhamuka athi hhayi, unkululeko ngendlela abeka ngayo akusiyo mina le ngiyaziyo. Mina ngazi ukuthi kwakade kukhululwa iy'bosha. Aqhamuka omunye athi mina ngangazi ukuthi usuku lokuzalwa kwenkosi yethu uJesu Kristu. So kuningi okukhulunywayo uku-celebrate-wa kwalolu suku eluka-25 December. Mhlasimpe ungathini mfowethu kumuntu oqhamuka ebuza okufana nalokho, because uzoqhamuka vele umuntu ozobuza ukuthi unkululeko ukuthathaphi lokhu, because thina sazi ukuthi kwakhululwa iy'boshwa. Aqhamuka omunye athi unkululeko ukuthathaphi lokhu ngoba thina sazi ukuthi kuzala inkosi yethu uJesu Kristu ngomhla ka-25 December kusuke ku-celebrate-wa lokho. Uthini mhlawumbe esimweni esifana naleso? Baba othi kwakusuke kukhulunywa iy'boshwa, umuntu osuke enolwazi oluncane. Asikhumbule-ke asiqale la. La bantu mabegila imikhuba benza ukukhohlakala kwabo nokungcola kwabo, into ayaye beyenze into iqhamuka sebeyenza iyinhle emehlweni abantu ukuze abantu bezoyijabulela, ngoba vele umsuka wayo lento
usuke wenzeka kuphi ebumnyameni, la bantu besuke bengaboni khona, nasekukhohlakaleni kwabo. Konke ukungcola kwabo abakwenzayo, bakwenza ebumnyameni, abantu basuke bengaboni. Mase beqhamuka into sebeyigqamisa bayiveza isiyinto enhle. Noma uma bezokwenza into enhle, baye baqondenise ne-date abenza ngayo ukukhohlakala ngendlela labantu abangcole ngayo. Bafike benze ukuganga nge-date ethile, leyo date futhi yiyo futhi abayokwenza ngayo futhi into enhle, leyo date abenza ngayo ukungcola, ukuze emehlweni abantu nasemehlweni omhlaba abantu bengaboni. Ziningi izinto ezinhle phambi kwamehlo abantu ey'bukeka zizinhle y'thandeka, kodwa umsuka wazo ukungcola nokukhohlakala okusezingeni eliphezulu okugilwa yilaba abantu abafika bazosicindezela. Ifana ncamashi lento nama-mall. Kunama-mall akhiwayo akhelwe phezu kwey'dumbu zabantu ukuze kuzogcwala. Uyibone i-mall iyinhle iwubukhazikhazi, kanti ukusuka kwalo noma ukusunguleka kwayo kunegazi lichithiwe kwase kugqitshwa abantu. Kuningi ukukhohlakala okwenziwa yila bantu. La bantu benza ukungcola ngalo lolo suku futhi mase kuthi esikhathini esizayo baqondanise nalolo suku. Mase benza into enhle, mase beyayigqamisa-ke isiyinto enhle. Mase kuthiwa hhayi kwakhululwa omkhulu bethu, kwakhululwa igqila, noma bethi kwakukuzalwa kukaJesu. Ngoba uma uthi uyabheka kukhulunywa izinto ezahlukahlukene ey'ningi ngoDisemba nango-25 Disemba, ezizinhlobonhlobo. Uma ungase uye le eNorth Korea uKhisimusi abanawo, ayi-celebrate-wa leyo nto. U-Happy New Year bawu-celebrate eNorth Korea. ENorth Korea iBhayibheli alikho. ENorth Korea banonkulunkulu bakhona abakholelwa kubo. Umthetho wakhona kulela zwe uqinile ngesimo sokuthi awuzange ukholonayizwe abacindezeli. Lonke lamazwe akholonayizwe abacindezeli bakhonza uNkulunkulu abangamazi. Bagcina bagubha amaholide abangawazi. Kodwa uma uthi ubheka wonke amazwe angazange acindezelwe, yonke lento esiyigubhayo uthola ukuthi wona awayigubhi. Ngobani? Lento kuthina yafakwa ngenkani, lento kuthina saphoqwa ukuthi siyenze. Base bethi hhayi ukuzalwa kukaJesu, bathi hhayi ukuphuma kwey'boshwa, abanye bathi ukubuyisana kwemindeni. Kuningi okukhulunywayo. Ngobani? Kufihlwa le nkohlakalo le yabo. Cela ukuyivala lapho baba. Sibonga kakhulu Qhawe Lamaqhawe, sibonga kakhulu Ndoda Yamadoda. Kwande kakhulu nalapho sihlephulele khona. Siyathokoza.